uThemba lo ngidoba namhlanje. Okay, you know. Ongafake ukusa baby ngizokugibela Themba. You know what it is. How you? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila butwami. Boza yamfethu siyakwazi nje umuntu oculayo yabo. Cela usitshele bethu utshela abantu ukuthi waqala nokucula. Yo. Ukucula nje ukucula ukwazi ukuthi ngiyazi ukucula ngaqala mhlawumbe ngina 4 but professionally I started 2022. My first year of uni ngaqala nje ukungena e-studio. Mhlawumbe ngathi lephi artist like inspiration ukuthi wena uqala ukucula. Oh man, there's so many artists, but actually what people don't know is I was a very huge fan of Michael Jackson. Michael Jackson was no, bro, I can't even explain it. I loved Michael Jackson so much. I still love him. May his soul rest in peace. I still love him. But yeah, uyena umuntu ongeza ukuthi ngithanda umculo kakhulu. Bayazi nasekhaya ngikhula nje there's a place in your heart and I know that it is love. Yabo? Yeah. Invoice eyiphumela. Awu, sweetie. So today say UKZN eWestville campus. La ufunda khona. Mhlawumbe ngathi ubhalisa kanjani in terms of being a musician noba a student? No man, I really am trying to make it work. It's not easy, but it's doable. Yeah, but I am trying to make it work. Kunzima mfethu yabo nje UKZN mfethu. You've worked with amagama amakhulu mfethu ama-Q10s, sibala ama-Tycola and many more yabo. Mhlawumbe ngathi liphi artist usafisa ukusibana nalo nelikhulu eSouth Africa. The biggest artist that I want to work with la South Africa in my genre engibona ukuthi accommodate genre yami uSjava. But uSjava yo man. Yo yabo nje angifuni ngokuchaza kakhulu. I love him down, but in other like genres Kabza, Vigro Deep, yabona, yeah. Isound oyenzayo it's Afropop if I'm not mistaken. Afropop angithi? Yes, Afropop. So wena do you wanna mhlawumbe ukuthi uyabona uMaskandi uyatrend nani? Singakubona mhlawumbe IK senze ingoma yaMaskandi noma unayo yini ekhona? Actually I do have it. Yeah, uthi ngiyazi. Kuyicala yini ukuthanda umuntu ngalendlela. Mhlawumbe umuphi umculo omusha that we as your fans namafundi abalayo UKZN bangawulindela this year? Hey, afethu kushubile. Ay, Thulani nizobona nini? Okay. Nizobona nini? Angifuni ukuyijinx. Yeah, nizobona. Good music only. All right. What is that one song eyathi yakuvulela iminyango lo made IRK this song? How am I? A song that made IRK. It was actually Italy. Darling yakuthanda with Unaledi Aphiwe and my little sister Oguhle. That was the song. Noke ekhaya niyacula. Ay, sonke ekhaya siyacula. Angisho ukuthi sonke ekhaya siyacula nosisi siyacula. Abazali bami not much. So since today sise UKZN and ufunda khona. Mhlawumbe ngathi wena iUKZN sikwenzeleni so far ngokomculo. Oh, actually, before I even ventured to lento music, ngifika la campus kuna organization ethiwa Makini Artist. Ngangena kuyona before I even went to Idols. So ngangicula la bengiculisa campus, you know, bengirehezisa in preparation for Idols. Okay. In preparation for Idols. So yeah, isikole mfethu siyangisupporta here and there. I think njama manje artist engikhuluma no Dini. Ngikhuluma no Dini. So nje uDini mfethu, Dini is very proud. I'm so happy ukuthi it's like and they seeing me, yes. And they want to help out. So wena ke la campus in Mohammed ukuthi nangu IRK kuba njani ku? The anxiety I have every day because I'm always alone, like I always walk alone. Yabo abangami amafika late. So bangistressa face because ngiyabasaba abantu personal encounters ngiyabasaba. I can perform in front of millions but personal encounters ngiyasaba. But ngiyajwayeleka kancane kancane nabazongijwayela ukuthi I'm a student. Thank you for your time. Cela ushiye message for UKZN. UKZN inspiring greatness. Ngiyabonga kakhulu, love you down. Thank you. Siyabonga.